Sanibonani. Ninjani yaphila? Bengingakanibingeleli vela ngithi. Bese kubingelelile. Sekumele ngibingelele kuyaphoqa. Bakhona bangakithi la eKZN la. Bakhona. Khona iLimpopo la. Khona. AbakwaXhosa abakhona la. AmaTswana khona la. iVendi khona la. Angithembi. Ngibikelela kanjani uthi ubuya kuphi? Kuphi? Limpopo. Ubuye Limpopo. Nithine Limpopo manibingelele Limpopo. Thini? Absheni. Wena ubuya kuphi? Wow, uyashutha. Ubuya kuphi? Ubuya kuphi? Eastern Cape. Nithini manibingelele Eastern Cape. Ubuya kuphi wena? Eastern Cape now. Ashuthi umkhaya wakho-ke la. Bathi nabantu balenda mabebingelela. Bathi nabantu balenda mabebingelela. Ithi bathi nabantu balenda mabebingelela. Bathi nabantu balenda mabebingelela. Bathi ngiya Limpopo kwela matonga bathi yabushe. Ngiya Limpopo kwela mabe bathi tume. Aya kwaXhosa bathi molwe. Khona futhi Limpopo kwela mave bathi yenda. Aya Tswana speaking. Aya Northwest kwela matwa bathi yahe. Aya kwaNdebele bathi locha. Ngafika eGoli but what's up man? Aya Eldorado ngase Cape Town bathi uleke them in my second. Bangibuza umbuzo ukuthi kwaZulu sibingelela kanjani. Yazi ngathini kubo? Sanibonani. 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 Sanibonani nje. Ngithi ngiye Limpopo kwela matonga bathi yabushe. Ngiya Limpopo kwela baVenda bathi yenda. Khona futhi Limpopo kwela mabeli bathi dume. Yazi ngathini mina? Sanibonani. Sanibonani. Sanibonani nje. Sanibonani. Benginibingelela nje akunanto ithini.
Siyabonga ukuthi nifike namhlanje nizojabula nathi 2018 Tour. Nkulunkulu emuhle njalo usasigcinile. Siyabonga kakhulu uxhaso lwenu, support yenu. Like I've said, what you could have been anywhere in the world, but you're here, so siyabonga kakhulu. Really appreciate it. No, mhlawumbe angabingeleli kahle. Khona la kusashoda khona mama. Awanele. Okay. Akubingelela nginankinga ke nawe. Ngisengakubingelela futhi.